UBongani Ntanzi uthi iphoyisa lomkhandlu waseKurhuleni uWendell Jonathan wayengomunye babantu abamshaya bemphoqa ukuthi avume ukuthi nguyena owabulala uMeyiwa. Between yourself, you can't recall, between yourself and Mabena, there's a person who poured him with water. He had a container of, sorry, he had a container and poured the accused with water from his front part of the body. Ngokusho kombuso, uNtanzi wavuma icala mhla ka-19 kuNtulikazi ka-2020 ngaphambi kwephoyisa uLt Colonel Mohale Raphado. Ummeli utshele uJonathan lokhu namhlanje kwavela nokuthi washiswa ngogesi. There was a device that was used to electrocute the accused person. He was electrocuted from his stomach. You, Mr. Mabena, and Buthelezi were exchanging during the use of this device. UJonathan umile kwelokuthi akakaze amshaye uNtanzi. Kuphothuliwe-ke ukuphoswa imibuzo kofakazi kulesi sigcawu namhlanje.